uziphathe kahle ebantwini mntanami, ungabuyi namacala, hamba uyiphathe kahle ebantwini mntanami, ungabuyi namahlazo, thando lwamhlalo uyacazelayo. Tell amakhona udaya kumashelele ungaqophisani nayo mfazi oshaya umthetho angekakhali mfazi oshaya umthetho angekakhali mntanami uboyibekezelela iyahlonishwa into mfazi oshaya umthetho angekakhali mntanami uboyibekezelela wena iyahlonishwa indoda indoda noma ingenza mntanami uboyibekezelela iyahlonishwa indoda ujola kumfazi oganile ayathethwa yongilala indoda le mfundo yakho ayibeke eceleni mntakababa ushayisa kudala we ugiye njengoshaka le mali yakho ayisebe kancane mntakababa ushayisa kudala we ugiye njengoshaka wathanga izinqume wathanga izinqanda mahlala ngubalena watanze nguye watanze sisekhanda sala ngubalena watanze nguye watanze sisekhanda sala ngubalena sanibonani ngane zakwethu kuphi naphi la ufinyela khona lo mbukiso wobhanyabhanya ayengithathe lithuba ngimbingelele obingelela ugajeni bayamazi abaningi ngithemba ukuthi nobengamazi useyamazi njengamanje angithathe lethuba ngithole nawo umsebenzi omusha ka-2021 umsebenzi oqala utholakala mhla ka-11 kuDisemba nakuma-digital stores uzotholakala ey'toro zomculo ey'khona zonke eSouth Africa uzotholakala bakwethu ngiyazi ukuthi umsebenzi wami bengiwulindele kakhulu hhayi ngoba ngine-position ethize kodwa ngenxa yeqhaza engilibambile umculo wami ayekho noyedwa umculi ongathi uncike kuwo kafushane nje awufani noyelinye iciko so isikhala sami hleze sikhona ngiyakwazi lokho futhi ngicabanga ukuthi nani ngofakazi balokho bakwethu ngicela ukuthi ningi-support nalo msebenzi lo nenze njengoba benihlezi nenza kule msebenzi eyendlule ngiyabonga kakhulu ithuba inkosi inibusise nisalungisa umnikelo ngiyabonga kakhulu niwadle kahle amaholidi niqale kahle nonyaka omusha siyabonga thando lwake lunamandla wandlela yesikhondla khondla thina ngiduke neswe vuma ngifisile thando lwakho lunamandla andlela yesikhondla khondla thina ngiduke neswe vuma ngifisile thando lwakho lunamandla andlela yesikhondla khondla kunjena
ngiyakudinga